Alright, njengoba ngishilo ukuthi siseThekwini eGagasini eMabhida kwimpucuzeko ePeople's Park. Siney'nsizwa ke la Omacekeceke insizwa zazizakhulu ukuthi ke zifike zagaleleka kumaskandi noma ke endimeni kaMaskandi. Bafowethu nginike ithuba nibingelele. Wethu uyaphila. Siyaphila qhawela kithi hayi Omacekeceke laba mfowethu abasha abafana begcoka melisha. Mfowethu ngibone maningena stage isho obengemumva wagijima weza ngaphambili wacishe kwaucingo. Ngabe mfowethu nithenta kuphi kwathinteka ngoba ngibone ngathi umcimbi mawuqala ukuba nalento ebizwa ngevibe ngesilungu. Hayi thina nkonzi yami akwenzeke sibike emsamo. Izinto ziyazenzakalela ngoba babona nje abantu benza balinda isikhova abantu la bese ngamahalati ngoba usibona sila balinda isikhova. Sazovala la siyabuya manje. Asuka madoda ngicabanga ukuthi uyayizwela lapha ekhaya balinda isikhova sizokwenza edume ngazo. Kumnandi kakhulu ukubona insizwa zakithi noma ke umculo wakithi ukhuphuka kanje labafethu. Ngithi ke phambili ngomcimbi omkhulukazi sithi ke kaMaskandi sibonge kakhulu. Siyabonga kakhulu mfowethu ngihamba nensizwa la umfo wami engisebenza naye Omacekeceke umanqobo umfo waqobe ekhulu ngapha ngakithi kwaNongoma. Ingakho ingoma ingaka nje singaba waNongoma. Kunjalo abafowethu kusho ukuthi ke nje ke mina into engayisho ukuthi kuvele futhi mina kungimangaza okwenzakalayo ngoba mhlawumbe umuntu obuye ejele ongazi ukuthi obani abaphathi bezwe siphethe eGoli siphethe eThekwini siphethe iNatal siphethe iGauteng lonke izwe siphethe singabasemdletsheni vele kuhlala kunjalo so okwenzakala namhlanje akungithusi vele mfuthu hayi singabaphathi bezwe nesikhova siyezwa ezofika sigcwalise babona abantu ukuthi kahle kahle izwe liphethe ngabo balinde thina basasilindile namanje bebesilindile namanje basasilindile noma ngathi asodla lekuseni ngo8 bazobe besilindile kusekuseni ngokubabona akuthikise kokuqala mina bese ngithi uyavala umcimbi sibonga kakhulu bafethu kona ke impucuzeko Maskandi. Thank you. Siyabonga. Yeah.